ngiyala KZN ka July Men's Month. Do you know yaqalwa ukhosi? Eqalwa yithini? Ngilo umuntu angifuni ukuphatha into engayazi. Sure. So any craft, even manje, I want to work. Qala ngiyazi into and know the ins and outs zayo, and when I move, I close the chapter, I move on. Uyazi SABC khona unyaka abangicela ukuthi ngibuye ngawo. Ngizoba the head office ngibhekelele wonke ama station ngabatshela ngathi ngizoxosha 80% of people on air. So ngeke people on air. Yeah. Ngathi cela niphume kumina. Ngoba I love the content. I love radio. I love delivery. So umuntu ezomesapha nje ayikho into eyenza ishow kwi radio njenge content. And kufanele ube ne content unique to you. I saw it with my shows. Ngakubona with ama shows engangiwenza. Abantu they were glued to listening to radio because uzanento different. And ngangitshelile ukuthi zonke insuku umlaleli wami akathola into entsha. Inkinga ekhona manje uthatha social media akukho nokuchecka ukuthi lento ikhona yini, is it existing, sithatha nje lokho esikutholayo bese siyakufaka. Sasifundisa ukuthi check it from three sources. Angikwazi ukuthatha into nje ngoba inikezwe usibanibani bese ngithatha njenge gospel truth. Yabo manje into eyenzakalayo sesiyalalela nje.